Hello, welcome to Pambasa Kamangazi. I'm here to update you ngokuzokwenzeka next week weekend 6 kusukela ngoMsombuluko mhla ka-23 March 2026 kuya ngoLwesihlanu mhla ka-27 March 2026. Hayi, uGabriel soze wakhula. Next week uzovela bhadla zezithombe zakhe noFelicia kade bendawo enganizazinsuku. Uvele wazifaka ku-social media. Avele agobe kakhulu kunakuqala ukuthi uGabriel usevele wamshiya magogo uFelicia. Unobuhle ubona ku-social media indaba kama wakhe wavele wathi nje yabo indaba yalo mndeni hayi into emhlanganisa naye uyayisola. Ubonke uya kuGabriel umtshela ukuthi akahlukane noma wakhe phansi. Uyabona kuningi ngempela. Uyabona nje kuningi ngempela kwiGenesis. Unandipha uyobona uFestos lapho uFestos uzomfica ayinomshini eshintshayo iMercedes Ntombi yakhe entsha ntsha. Ngiyibamba lana ungakhohlwa ukucela notification bell nosubscribe nomshini wakho. Bayo.